Wey, sanibonani South Africa. Phumlani khamla. Kwesinye isikhathi bakhona abantu okumele bakhuluma iqiniso bengayikhulumi out of anger noma out of umona. Bakutshele nje iqiniso njengoba linjalo ulithatha uligwinye lishisa libaba linjalo ugwinye. Phumlani kunabantu abaningi abanezimo ezinzima. Sibonile ngena amasofa, kungena nakha sekusemotweni. Uma ukuthi usabambe kanzima lezo moto, ngibonile ngathi zishawe namawindi, uyabona. Akuphushweni ukuthi imoto ziprotecteke phela, zihlale emagarage. Nemshwalense iyakulwela lokho ukuthi imoto aziphephe, azibe ukuthi ziphephile, uyabona. Noma ungafaka ama-spotlight lazikhona nje kodwa nje ayiphephe imoto. Lungisani kulowo ndawo leyo, imoto ingathengela ukuthi iphohlozwe izigebengu. Bese unciphisa ekuthenini uma uphosta ufaka into enemali phakathi. Hey, ibhede kagogo nibona njena ayikho imali. Sengathi manje uhahela imali engathi umuntu ongadeli. Baningi abantu abamele besizwe Phumlani, abampintshekile, abangenazindlu zokuhlala, abangenalutho, usu-achievile. Ipage nje uFacebook no YouTube ngoba unama-followers uthola ama-like, kuyaholwa lapho. Kuyaholwa nje uFacebook, uYouTube, kuyaholwa ngendlela eyisimanga neliseka nawe. Ubonge nje uNkulunkulu, ama-post akho akube ukuthi nje usubonga uNkulunkulu, ungasayimention indaba yokuthi na hawu nibona nje ibhede imali ayikho. Uyabona, usubukeka njengomuntu ogreedy, onganeliseki, oloke efuna kugxilwe kuwe kuphela. Baningi abantu abaxakile ePhumlani eSouth Africa. Vele ke abantu abanye uma ngabe besiza yikho abanye befuna ukukushutha uma bekusizile, ngoba abantu abayiqondi indaba yomnikelo, uyabona. Usizo nje soloku salitapa kubantu, abanye bazoloku beshilo, uyabona. Kodwa asikho isidingo sokuthi sogcina sinqaba usizo labantu ngoba bayakhuluma, bazokhuluma abanye abantu abafani. Omunye umuntu mekusizile ufuna ukuthi achaze, abantu abadaliwe ngokufana. Omunye umuntu mekusizile ushamshosha phansi, uyabona. Ashamshosha phansi, kunezinyanga lapha ezisize, uthothi ukhona umuntu ozocela kimi usizo, mina nginalo, uyabona. Onyanga umkhwanazi, owasemtubo, wasenqutha ngisazi. Ngeke umzwe sepost uthi hey bekuxake kumuntu uAlabasta angafaka kuye inyanga ye10. Ike yenze izinto khona ezivelayo emphakathini ngoba ifuna ukududuza umuntu, kucaca ukuthi imduduzile obehlukumezekile. Kukhona inyanga ye10 ekiphose ithulele into ibamba kanjena kuleso simo somuntu ithulele, uyabona. Nezimo ayifani. Kodwa abantu bohleli bekhuluma ngoba abantu abafani. Phumlani, ngiyakutshela nje nguAlabasta, Ntombi futhi, Viera Cijimpi Zwane, phansi olundi emahlabathini enkonjeni. Ngizinze ePitori Winterfeld. Ngithi nciphisa emapostini akho ukuthi hey ukuthi ubusubhala imali. Ngayibhala imali, uyabona. Ngoba nje usubukeka njengomuntu ohahela imali. Sonke isimo uhahela imali, awukubonga uNkulunkulu, umbonge njengomsindisi nomngeneleli empilweni yakho. Ubonge nje uNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngogogo, bakhona abantu abafisa ogogo abangenabo ogogo. Mnowami usamgcinile uyaphila, uyabona nje kumnandi. Ele mali ungalifaki Phumlani imali, hey Phumlani yeke imali, Phumlani ungayibhala imali. Kuzobe sekusuka othandweni ke kubantu ukuthi hayibo Nkosi yami ugogo wethu, ngoba sewugogo wethu sonke.
Ngosinabo gogo. Hawu gogo wethu bakithi ngoba iyaziwa into kaPhumlani bese siphosa-ke Phumlani ithenga ikhekhe. Engiyethemba ukuthi uyangizwa Phumlani, cha ngilwi. Ngikukhonzile ngendlela eyisidudla esinesishwapha. Khonze ngalowo ndlela nje isidudla sinesishwaphakazi. Uyabo sinamaqakala amakhulu.